lapho sele mangaphi awu-4 enhle ubani manje kusho ukuthi umuntu othanda i-apple not i-apple i-orange usungaba nenkinga manje ngoba sengizothatha kanjani-ke mina vele awasesi-5 asemangaphi ase-3 kusho ukuthi ukuthatha kwakho kudipende ukuthi lona uqale uthathe ekuqaleni uthathe amangakhi noma uthathe ini yini-ke leyo ngane yami i-dependent variable kusho ukuthi-ke ama-dependent events sithi there is no replacement lezo manje sengima-variables into physics namshini kusho sithini-ke laphana sithi there is no replacement once ngayithatha i-orange ngithathile ngithathile okay bese kuba ukuthi le sibili-ke kambili le ekuhambela independent angithi independent yethu sambe nawo i-independent yethu yona ngeyona eqondile ithini-ke yona probability of A and B balingana-ke laba ngithi no probability kabani ka-A times probability of B lena isho ukuthi there is a what? There's a replacement. Okay noma nje sikhaza kakhulu ngoba sekulate iyakhuluma ngicela ukubuyela kwifomula yethu it's stating that formula probability of A or B ilingana nobani minus NB once yaba mutual exclusive noma inclusive to say kodwa futhi ama-event enjani e-independent siyakhuluma yabona kusho ukuthi endaweni yalona la sofaka awuza yayizwa le kusho ukuthi endaweni ka-A and B mangabe lawo ama-events e-independent sengingafaka bani A times B nakho okubuzwa repeat lelo ukuthi ababuza kodwa bazobuza manje should izothi ile formula probability of A or B is equal to A plus probability of B minus asifake la probability of A times probability of B manje ayifaka okay bekuyini yonke le besichaza la ile ethi ama formula senza manje ku tree diagram but before siye kuyona tree yini la vele ikhumulayo okay sithi lepe ibekani ngoba le formula mutual bani magno m should mutual inclusive angithi we should not mutual bani exclusive oba bese kuthiwa lawo ma-event njengoba mutual exclusive aphinda benjani kusho ukuthi endaweni ka-probability of A and B singakwazi ukufaka probability of A times probability of B kodwa ungakhohlwa kwenzeka lokho kuphela if ama-events enjani bambe lapho ilento ebalulekile sezwana okay akuphelele now selifuna ukukhuluma-ke manje ngale ezothi yakhumbula ama-complementary events awusakhuluma action number 1 ilele sitshela kafushane ukuthi grade 10 bazotshela ngo-exhaustive events and so on but into esibalulekile lithi ukuthi the probability of A plus probability of not A is equal to 1 yazwa le kusho ukuthi masingenza lo abeyi-subject izothini manje probability of not A kuzolingana nobani no 1 minus probability of A mana ngani awukhuluma nomakhelwane thani iyasebenza mtshele kopha nayo thani mafi iyasebenza-ke okay manje angakuza umtshele thani mafi inkinga sambe siyibona basikhuluma nge-tree diagram sinenkinga ethi khona abantu ngempela mathiwa abantu be-tree diagram bedwe isihlahla sangempela yabona kuthiwa be-tree diagram
Actually, there was a question. I remember the question. I think it's 2017, if I'm not mistaken. But what the bogies? Was the term Apula out 5? I'm orange out 5. I'm thinking I'm Apula but 4. What's this very slash? I said, I'm okay. What I'm Wednesday? Oh, the point of understanding. Bamba, independent one, right? Still independent. There is a what? Base. Ushuthi mako uzothatha okokuqala uzofika athole ini orange noma athole ini manga kama orange uzofaka bana over in total yabona bese ngiza la ngizothatha ini manje manga over awubukele na awubuke nalapha kusengokuqala kushuthi ama apples mangaki 5/9 nalapha 4/9 sesifuna the difference kamehluko ke manje yabona buka lapha okay orange yilapha stay in khona ini funa replacement. Should have apula sejano. Should have we are keep up in residence. Boni. Should very we sell in the apula sejano. Orange. Nada pasa como banda. 4/9. Correct. So, okay. Bese pinde kuba ila aphula ngani ne orange. There's a replacement actually lot. Should kuza bobanda. 4/9. Lapha boba. 5/9. Actually lot. Sizobani ke lehoza. O bese bobani. OA lapha. AA lapha. AO. Hamba na? Okay, asile lapha. Chathi ke orange. Awusesiba. Manga. Okay, asifike. Angithi khuluma ngalutho meaphula ngithi. Awukathi apha. Okay, should izobani ke la? 4/8. Althinte kama iapple. Should manga kama apple. Asa 4. Quarter/8. The water gets a man to total it, but there is no replace. Okay. You need 5. Can you banana? Right? Ha, mana. Yeah, our second not the Africa. You want to touch it. Selamanga match of 4. Okay. 3. I total pen 30. Setting up match. 8. Best not touching. Should sustain and get a fan. I need should mangala out 5. Make sure good banda 8. Yaboti ya mwi yes I need. Okay. Best get fan la OA kubani AA besubani AO equation ngithanda nje siyithintela iyona okay izobani probability ukuthi ngithatha O and ngiphinda ngithatha orange tin flight shooting probability of orange times probability yani yabona shooting izobani here 5/9 times and they cover. Ah, buka.
ilena ethi ubani probability ukuthi sithathe the same fruit. Yabo? Sithatha amafruit anjani manje? Afana. Iubani probability yakhona. Siwamba nami. Oh, kusho ukuthi ngoba asemfruit awu2 ke ubani lo? O nobani? Futhi kuze kwashona. O ngoba kunesibabani. Yezole? Okay, kusho ukuthi ubani ke la? Isipinde ngobani la? Okay. Apa sifake kanjani? Vele sekulula ke manje angithi? Yes. Okay, ubani ke lo sinaye uzobani la 5/9 times 5 plus 4/9 nalapha nangithi ihamba la manje ile nayo yangithi phinde bobani lapha 4/9 bese ngisebenzisa calculator. Awuthi ke siyiphise kancane konje ufuna ukuyibona. Yini esithe balulekile? Formula ngithi. Ngiyakhumbula formula yethu. Sasithi kwaze kwathiwa mutually exclusive. Lo ningana nobani? Yozela ngithi. Kwaze yaba independent. La so replace nobani? Probability of A times probability of B. Sasiphinde sizizela kahle indaba dependent nobani? Independent. Lo product yakhona ayilingani. Lokhu kunjani? Uyalingana. Sasithi ke njalo maku dependent iyancipha i-possible outcome. Uyabona beku9 sekubani manje? Seku8. Ngoba there is no replacement. La ayinciphi ngoba khona ini replacement. Yezwa le? Okay. So kusho ukuthi question yakho awubhale kancane ukuyikhumbuza ubhale vendaba. Sesikhulumile ngani ngani yami asingibhale lo noma ungambhala awubhale la bekuyile bekuyi3 asimfuni umuntu odwa isihlahla wasebe yibhizi ngikanihlahla la qala uyenza lento qala ngalokho okuhlanganisayo kusho ukufaka konke kokuthathu lakhumbula nithi okay kusho ukuthi siqala la sifake kambe liphi ke ligama ofuna ukunake la singakhona kwaze kwathiwa A and B only yazole Yes. Mhlawumbe A and B only uC kusho ukuthini ke ngani kusho ukuthi le spaces la awuzu minus abani u-x ngoba vele ishilo question yathini A and B kusho ukuthi lo C sokufaka uzo njengoba Unjani. kodwa mabethe i-probability ka engena ku A and B base bengawufaka u-only mhlawumbe bese bethi iubani ke yona iub sesothini ke la mhlawumbe sabe safaka u-A and B manje kwenza sense asenze u-B nobani no-C mase u-B and C kusho ukuthi masifaka u-B la makhohlwa engane suke so minus abani u-x yezwa le suke so minus abani u-x athi amana ngizwanga ke la athi ngiphinde mathiwa A and B only yezwa le kusho ukuthi u-C simfaka singa minus ilubani x kodwa mabethe nje A mean B and C which is B and C kusho ukuthi makunjalo sothi B minus bani x ngoba u B and C khona nobani phakathi no A should finish minus bani ilapho ke sisho khona sithi B minus bani x hayi tuhlala minus yasejani right then elinye lamagama siyaziyo mathiwa at least 2 yazale mhlawumbe ke simfake la uvumele ngoba wena uthi angazi noma uyabhala yini asithi la u-A u-B u-C ubani la u-D mathiwa at least
2. At least we should 2 and above. Greater or equal to. Kushuthi makungalo bese eda konke. Bese uthini la? A plus B plus C plus bani plus D. Ngoba bathini ke? At least bani 2. Kushuthi 2 and above. Kodwa mabethe exactly 2. Kushuthi asimfana kubantu kanye yami u-A. Okay? Oh, kushuthi lapha senza ngobanike la B plus C plus D. Eda lokho kuphela. Ungawakhohlwa lawo magama iwona abalulekile. Right? Okay, mhlambe asifaka E la. Mathiwa A only. A only kushuthi akekho B akekho C. Ubani A only la? E. Kushuthi lapho senza ngobanike la. Okay, so ilokho kubalekile ngani ngeVenn yakho. Awuthi ngixoxele ukuza kanjani iExcel. Banguza ngetree diagram noma bebuze ngani ngeVenn diagram. Ngeke bebuze koku hayi ngiyiphethe. Mawungaka shothi ngabe tree bonus. Sambeni. Shothi part A lokho formula ngithi wesibili tree diagram noma kube yini Venn diagram. Khona ke yokugcina kuza kwa11 yigraph azibani khona basho i-table constituency bani table uyakhumbula inkancane awufane ukukhumbuze kancane bese siyadlula i-table liyabuza manje uyakhumbula yini mhlambe bazothi ama-learners boys girls khona nithi mhlambe asifake abaney'nwele ezi-brown bakhona yini bese kuba no-white ngadala sithi white black Okay, what I'm going to say? What's the silver? Yabona ke le table babe belibuze kamnandi. Ngapha amantombazana bafana la eklasini. Asithi 18. Asithi amantombazana 20. Baba babaningi abantu ngakho bathatha babaningi ngithi. Yeah. Nani khona. Lesibika ngithi iqiniso. Ngoba kunomuntu about 6. Ngiyadala bayena my vele owamnedwa hayibo nayo vele okay bana kubeka I been sukela nje benze yona break le ayikhe okay ubani ngani ushuthi maba amantombazane u18 woza ngithi lalela manje ama boys mangaphi girls ushuthi bangaphi labantu like this ban 88 angithi okay good now besisho njalo ama boys ane okay I totally zoyibonke kumele mhlawumbe abano black asithi 30 amantombazane ke 40 uyabazi laba bantu kushuthi toto yethu banda bana asithi ke kafushane spinach buka let's say bebuzile ukuthi uB ubani lapha ya khona ba
Ayesithi uB bambuzile. Ubani B? Angithi edelo nalo. Yes. Oh, kusho ukuthi kafushane mase sihlanganisa ke abafana bano brown no black. Yonke lo shadis bonke abafana bangaphi? Ama ogelis awuqala uthole total la. 108. Oh, ubani ku60. Yo when. Oh, nansi ki question ebalekile. Awuthi ngibuze lapha questions. Yabona uma uphendulela siyadlula siyakuleya ka12 lena vele ngathi yakhatha. Buka. Right? Awibuke. Now ama questions akufana. Are the events nor the probability of boys and brown. Boys and brown. I will find nothing else will be. Probability of money. Boys and brown. Now they are mutual exclusive or not? Okay. As for the legal, as per like eating answer it to that. Are they mutual exclusive or not? My people routine. Not yes, I hope. Exclusive or inclusive? Exclusive. Or same. Okay. I'm to B and to B. Mabu mutual exclusive. Paneli lingane no banle. Awesi bone lingana naye. UB no B. Now, should you buy probably Japan? Of the total body. Is this equal to 0? No. So this one is not equal to 0. Should answer it is not. You got it? Okay, now question is still about Tanda. Right? Are the events of B and B independent or not? B and B. 70 B and B. Aspin again. Are the events of boys and brown independent or not? Can be chili for like symbol. Probability of B and B. What the meaning and the probability of B for boys. And it time probability of brown. Maglingana. Yes, ale. Maglingana kusukutanja lama event. Independent. Yes, ale. Asponeni. Ubani ngelo uBNB. 18 over 1 equal to. Let's so check the probability of boys. How many boys is now? 48. So this one is going to be 48 over 108 times I'm having our lunch. Probability of brown 38 over 108. Mana, I'll try to calculate to SD last one, but answer to one. Out 18, I'm sorry. Yeah, 0, 17. Thank you. Okay, Shamala on the right.
Mana no around 0.16 cishe kwalingana sale kancane kusho ukuthi njengoba kungalingani ke phela kulingani ngeke sikhamba manje 0.17 uyalingana 0.1 soboshwa asikwazi kusho ukuthi kanjani ke la does not independent. Okay. Mana sesiyaga 12. La ACP. Ama-formula dimwaza ngithi. Kubo mutual bani. Exclusive no mutual. Exclusive. Yabona? Okay. Bese bani bani. Independent. No bani. Independent. Dependent. No replacement. Independent base. Hamba na? Okay. Bese kuba 3. Uyasazi ukuthi u-3 diagram kakhulu ufaka independent nobani independent. Esithe ibaluleke ukudlula konke yilena ethi spinach same fruit ngoba lapho should uzoba orange nobani no apple should ufaka uplus lapho siyabona. Okay. Saqeda lapho sayi Venn diagram. Sathi Venn diagram once about 3 usho uqala ngalene common angithi ifaka okuthathu. Bese simathethiwa A and B once bafaka only usho ukuthi awe minus lesithathu x sizona nithi kodwa bangawufaka only usho ukuthi sizonjani ke minus. Sasimathiwa at least that is greater or equal. Mathiwa at least 2 siqeda bonke lokho ku2 nalokho ku3 kodwa mathiwa exact asibani lokho nobani ku3 yezwa le right. Then ke mathiwa A only very khipha bonke lapha according to our example there u-E lapha should uzofaka u-E yedwa sizona ngithi kodwa phela uma befuna i-probability uyazi E over E sample space right. Sasithi uma bengabuza ngale lokho bazobe bethandile bebuza bani consider bani 10 sathi yona ama questions ya few maningi abangabuza wona kodwa balekile ilena ethi are the events of boys and brown mutually exclusive or not. Satina, since this is not equal to 0, we should they are not mutually exclusive. This one, but the probability of boys and brown independent or not. Satina system is a formula in it. Check once one independent. Mama lingana banloyo dependent. What about the question? But independent or not? So if not independent, obviously asolejani independent. Guys, are there? Okay. Now, yes. I should mature at least one. I want to enter one catch. Who would at least should be greater or equal? Should 1 and above. We should want to enter already. Or mature exactly 1. Okay, we want to enter from 1, 1, 1. Service spacing and yes. Right. Okay, but please do check lessons are great money 11. And you check out tell us mother to share these are those are example lezi siyabuza manje how to grade 12. Grade 12.